umfana washa masonto ngiqala ngakubona uAlenze umsebenzi wakhe la kuMaskandi. Bona umdala uAlibawethu yazi ukuthi kuthiwa akusamile zona izinza akayikhuni cha akayikhuni akusamile zona. Sekuphelele lapha okumanufacture khona inwele la emzimbeni wakhe. Manje ukuthi eyaphaxabula isikhova Ngemvubu kanje ayingeke wenze umsebenzi omuhle shembe uNkulunkulu wami. Thina sisakhula abaculi besikhava ngawo ama-CD cover abaculi besikhava ngawo ama-exercise. Check ukuthi esikoleni othisha njengamanje bengayifaka ni complain yokuthi kunomculo ohlupha amabe kumakwa kuma-exercise ngaphandle khavwe ngayo. Cha sikhava ngomgqumeni thina. Sikhava ngomtshengiseni into eyinika kanje lokuzala esithomeni. I-exercise umthukho wabo uhlezi umtshengiseni kanje. Uyabo ungakhava ngongizwe nje manje ama-celebrity asakwazi uNatal lekhe ezatheni ngongizwe. Ungakhava ngalaba bangathiwa ngiphuza ngethambla ngabe nginiphi isithunzi ngihleli la quality and many more. Abantu kuyipost engadile. Yeah, quality and many more. Just how many more? Because me la kulo bhuti many more. Quality na abayeka abani. abantu